Pastor WeNingi lo today abantu abaningi banombuzo ukuthi ngimbona kanjani umuntu oright uma ngifuna umfazi noma ngifuna indoda ngimbona kanjani umuntu oright. Okay, mina as a Christian engakusho ukuthi umuntu oright uzobona ukuthi abe umuntu osaba uNkulunkulu. 2, abe umuntu obahloniphayo abanye abantu, abe umuntu onozwelo nabanye abantu, abe umuntu ongaziphakamisi, umuntu ongekho selfish, but umuntu obeka abantu phambili ngaso sonke isikhathi. Then uyakwazi ukuthi uma ujola nomuntu onjalo, uma uthanda nomuntu onjalo, you know ukuthi you are on a safer side. Ngeke uzwe uyithole usujolelwa, ngeke uyithole umuntu esekuchithela, ngeke uyithole umuntu esekuthethisa, ngeke uyithole umuntu ngemhlophe eseyimikisa nabangana babo, because umuntu oright. Lo muntu lo ungakwazi ukwakha nomuzi, ungakwazi ukuvusana. If umfazi onjalo, lo mfazi loyo angakuvusela umuzi. If indoda enjalo, leyo ndoda leyo nakanjani ngakwakhela umuzi. Yabona, bheka ukuthi ujola nobani. Say wild cat will always be a wild cat. Noma ngalibeke ekhaya, but once uvula umnyango liyaphuma back to the wild. Yabo. So make it sure ukuthi umuntu wakho is a domestic cat, not a wild cat. Umuntu right. Ozwathi umbeke endlini, angeke lokho jumpa kushiya la endlini aphumele ngaphandle. Baba